Sanibonani balaleli, sanibingelela kuhlelo lethu le-TGTV namhlanje. Namhlanje balaleli nikhuluma noNomalanga kaDlamini ohamba noJane Nkosi. Sizokhuluma ngohlelo namhlanje oluyinkinga enkulu emhlabeni elenza abantu bangasazi ukuthi baphila empiloni. Bingelela balaleli Jane. Sanibingelela babukele ekhaya. Igama lami nguJane kaNkosi, ngiqhamuke eTsakani. Balaleli, namhlanje sizokhuluma ngesihloko esikhulu. Isihloko semali. Esikhuluma ngemali, ukuthi imali iyisitha. Dadewethu, sizokhuluma ngesihloko esikhulu namhlanje. Isihloko semali. Isihloko esenza ukuthi umhlaba wonakale. Isihloko esenza ukuthi abantu babulalane. Isihloko esenza ukuthi bangathandani. Njengawe nje, njengoba sixoxa nje namhlanje dadewethu, mangakubuza nje ukuthi imali kahle hle yini eyenza ukuthi imali ize iyenze izinto ezimbi emhlabeni, iziphendula abantu? Ngiyabonga dadewethu. Imali dadewethu, inkinga yemali, imali isono. And imali inkinga siyithanda sonke emhlabeni. Mara akufuneki ukuthi uyithande uze wengce, uyithande kumele uneliswe yilo imali le onayo. Ngoba abanye abantu bathola ukuthi umuntu une-1,000,000 akayiboni ukuthi uyibona ngathi incane, ufuna ukuyi-extenda, enze ezinye izinto abulimaza abantu, abulala abantu, enze ukuthi ikhuphuke. Akawuboni umndeni wakhe. Uma unemali iyisitha, awuhloniphi umndeni wakho, awuhloniphi abantu abaseduze kwakho, bonke abantu ubathathela phansi. Nje imali iyinkinga nje, yenza nokuthi ube nenhliziyo ende embi, ikufakela usathane. Imali ayisi-right, kumele uneliswe yile onayo, ngoba uma uzoloku unganeli uzoloku wenza izinto ezimbi, ufuna ukwenzani, uyigcwalisele. Kanti uma unayo ukuthi uphile, uthenge ukudla, ugcoke, wenzeni, uphelele. Mara ngoba iyisitha, noma unaloko wena uNkulunkulu ukuphile lokho, awuneli, usafuna ukwenza enye icebo ukuthi wenzeni, uyigcwalisele ngendlela enjani, ezingekho right, ezilimazayo. Kuba nenkinga la dadewethu, uthola ukuthi umuntu unemali emndenini wakhe. Lo muntu lo njengoba nemali emndenini wakhe, unabo malume, unabo anti, unabo mamncane, unabo bhuti, unabo sisi. Mara lo muntu akasakhona ukuhlonipha labo bantu labo. Sekakhona ukuthatha umalume wakhe ngoba yena anamandla wemali. Ungathini kulowo muntu loyo? Nomndeni akasawuboni. Ngiyabonga dadewethu. Dadewethu, iqiniso into oyikhulumayo. Vele umuntu makanemali, omunye umuntu akamboni, wena uzibona kuwuye omkhulu. Kanti akacabangi dadewethu, kumele uma unjalo uNkulunkulu makakubusisile umhloniphe umuntu, uhloniphe even nanomntwana. Ngoba uma ulibele ungahloniphi abantu, uzikhukhumeza, uzibekela phezulu, awazi ukuthi ngelinye ilanga lento leyo izophela, bese uzoyenza njani. Uzocala phansi bakuhloniphe futhi na ufuna ukuhlonishwa, ngoba kuzoya kuye kuphele. Asinto yawaya leyo, nangabe wenza kanjalo, wenza into ezimbi, noNkulunkulu akayithandi, uzokwehlisa. Dadewethu, ngiyakuzwa mntaka baba mawukhuluma kanje. Kunomuntu ekhaya ohlezi manje ekhaya. Lo muntu umama ekhaya. Mara lo muntu lo akasakhoni ukusebenzisa isidima sakhe sokuthi umama ekhaya, ngenxa yokuthi umntwana uyasebenza. Makasebenza umntwana usefuna ukucontrol umama, ngoba umama anganalutho esandleni. Sekufanele amkhethele abangani, sekufanele yonke into umama aphosele ngaphansi komntwana, ekubeni lo mama ukhulise lo mntwana waze wafika la khona ngenxa yemali. Ungathini kulowo muntu lo obhekene naleso simo leso? Ngithi mina kumama obhekane nesimo leso esifana ukuthi umntwana ngoba yena unemali, wena akakuboni uyinto yalutho. Ngithi mama, thandaza, kuzolunga. Mntwana owenza kanjalo emameni wakho, khumbula ukuthi le nhlanhla le onayo, le mali le onayo, ukuze ube la ukhona, kulo mama lo okuzalile, lo ungamboni ayinext. Umama, umzali, indlozi lakho lasemhlabeni, uba nento ngendaba yakhe. Nawenza kanjalo uNkulunkulu uzokumunca, uzosala unjalo.
ungayenzi lento leyo. Ngiyakuzwa mtaka baba uma uyibeka indaba, ngiyathemba nababalaleli bayalalela njengoba sikhuluma, nababukeli babukele njengoba sikhuluma. Bese kuba nomuntu dadewethu othi makanemali asebenzise amandla wakhe wemali ukucekela phansi iy'mpilo zabantu, ahlukumeze abantu, kube yisiqhwaga, afuna ukuba inkosi yasemhlabeni. Uthini ngalowo muntu loyo ofana naloyo? Ngiyabonga dadewethu, ngithi umuntu ozibona onemali azibona ngathi yena uphezulu, uyisithwaga, uyini. Ngithi khumbula ukuthi labantu laba obeyadlala ngabo, obenza iy'limo, uthume no-even abanye dadewethu fane ngibone bathuma abantu abadala ngoba bona banemali. Khumbula ukuthi uNkulunkulu uyabuka and uyabhala phansi lezi zinto ozenzayo. Ziyekele ngoba awulazi ukuthi kusasa kuthi likuphatheleni njengoba unemali, awazi kusasa uzovuka uyisesekhona nalowo mali leyo. Yebo. Kunomuntu dadewethu ukuthi noma kunemicimbi emndenini, efemelini, kuthiwe makungakafiki lowo muntu loyo ayikho into ezokwenzeka. Mncane lo muntu phakathi kwalo mndeni, kukhona abadala, mara ngesimo sokuthi unemali, makungakafiki yena ayikho into ezokwenzeka. Ungathini nje kumuntu ofana naloyo njengoba ababukeli basasibukele, basasilalele futhi? Ngiyabonga dadewethu, ngithi emntwini ofana naloyo onemali, makuwuzwi lakhe, family lakhe mangekho yena, makungakafiki yena yonke into iyama. Ngithi uma umuntu onjalo ungajabuli ukuthi wena uwe ngoba uzibele nje wena uhloniphe, ubatshele ukuthi yenzani kanje, yenzani kanje, noma ungekho yenzani. Ungathi kulindwa wena ngoba ngiyababona abantu dadewethu abanemali, lindeni ngeza uba abantu bangakafiki, akusinto right. Makuchutshekwe ngomsebenzi, ungazikhukhumezi uzofike lapho ngoba kusasa masengekho imali abasakubheki futhi, sekubuhlungu futhi. Wena kumele ujwayele ukuba level njengabe wonke umuntu, ukuthi noma sengekho imali wazi ukuthi ngitreat-wa ngokufana, sekuyafana. Ngiyabonga. Ngiyabonga dadewethu ngendlela oyibeka ngayo indaba, nami ngizwa iyangijabulisa. Kunabantu dadewethu la abakhona emhlabeni ukuthi mabalulaza abanye abantu, bemosha abanye abantu, behlupha abanye abantu, athi mina ngeke uze ungitshele next, mina nginemali, wena ngeke uze wenze lutho. Noma ungaya emaphoyiseni, mina ngizofika ngibe namandla wemali. Leyo nto leyo iyele angeke iziphumelele. Uthini kulabo bantu labo dadewethu, labo abasebenzisa amandla emali nakuyindawo la kungafuneki khona ukuthi bayisebenzise? Ngiyakuzwa udade, ngithe nina labo enisebenzisa amandla wemali nala kungamelanga khona, yazi ngiyakhumbula ukuthi kusasa awazi ukuthi likuphatheleni ngoba kusasa masengekho leyo mali leyo uyaganga uthi hayi mina ngeke ngize ngiboshwe yonke into. Mase iphelile imali awuzicabanga ukuthi uzoyenzakalani wena, kulabantu bamoshile ucabange ngabo ukuthi kuzoyenzakalani. Ngiyabonga dadewethu, nizwile-ke balaleli nababukeli lapha emakhaya. Namhlanje besikhuluma ngendaba enkulu ethi imali iyisitha. Imali iyisitha mntana sekhaya, mntaka baba la ukhona. Ungathatha amandla wakho uwasebenzise ngemali, ungathathi imali uyenze uNkulunkulu wakho wasemhlabeni, ungathathi imali uyenze kube yinto ezohlukumeza ngayo abantu, ungathathi imali wenze ngathi yiyo into ezokwenzela yonke into. Imali iyisitha mntaka baba futhi iyaphela. Imali mntaka baba isivakashi, imali mntaka baba kusasa komunye futhi nokujabula kuyashintshana. Engathi ningahlala kahle, nisale kahle futhi lapha emakhaya. Ningakhohlwa ukulike and subscribe, niphinde nishare. Salani kahle babukeli.